Sachama, saphosha, sasuza, budahama akukho ungakwenzanga excretion emzimbeni yabo lona. Ayikho excretion engenzakalanga budahama yabo. Kodwa manje ngisimo sokuthi umshebe vezeleze mina sishayela. Shebe lami ekaqazeleze budahama. Kishona. But I mean, permanent 3 cases lab. Is alone. Sample put on the color, put 45 to 50 minutes we are paying. Non kwazile nje lapho ngomashobane. Non kwazile ngomashobane. Is alone put ngoba ubuke kunenkamba beyibuza engozi lapha eSimongo. Yeah. Ngabe yani umfoka baba? Lapha ukulimala bese ngalimala ngikade ngiphanda yabo. Kahle mina bengumuntu obethanda ukuthi abe nemali most of the time yabo. Ngoba bengibamba inkonzo ngasho njalo yabo. And then yabonye la kuRussell isikhathi esiningi engishawe kakhulu labo. Ngishawe but then still ngiqhubeke yabo. Ngingabi nakho nje ukuthi ngiyakhawule bengumuntu ohlezi ufuna ukuhamba phambili yabo. Ngoba phela la kuthina njengoba siyamaphara kanje awutholi lutho ungakhipha ngalutho kumuntu ensweni imbamba yabo. So bengihlezi ngifuna ukuthi kube mina mhlambe uphuma nefoni noma uphume nemali yabo. So bengihlezi ngumuntu oqalayo icala yabo. And then uqala wami icala sometimes behlezi ngifaka enkingeni ngoba abantu bebehlezi bedila nami ukuthi ona uqalile yabo. Shutho kahle nangu umuntu omkhokha omubi yabo. And then lokho bekubukeka kuyinto mangalisa ngoba bengimncane ngalabantu engihamba nabo ngeyintwana yabo. I would have face bengiphakama kakhulu yabo. Ngokuba 2023 ngize ngadutshulwa la emathuneni. Phezulu yabo. Ngadutshulwa la esinqeni yabo. Bangishaya ngo2 bullets. Elodwa la ngishawe onyaweni la eniyeza la esinqeni yabo. And then ngase ngiba umuntu oqalayo manje ukwehlisa yabo. Kanti njoba ngehlisa kuza ezinye izingozi bhuti wami. Lezi ngozi ezizayo eziza nokuthi ngizolimala ebusweni ngiphume izinyo njengoba nezinye engasekho labo. Shuthi kahle la ngashawa phike la ngashawa ngala emakethe yabo. Sibamba umuntu la ngoba simbona oqumbile emaphayitheni siyabona olethe ifoni yonke yabo. Kanti lo mjisa lo uyimpondo yabo. Njengoba la emakethe uhlala khona thina simazi sazi. Ngoba thina hlezi singalawo sanjojisi abantu abasemayithi asimazi. Simbambe lo mjisa lo umamba wethu avele awuwela umgaqo lapha ngase phansi kwebridge moya eNandarenga. Awela umgaqo amemeze amanye amabhondo. Athi vala vimba yabona. Maqhuma uvala vimba la siwena udabula. Yabona. Njoba siba u3 nje abawu2 abafethu bakwazi usibabaleka. Umthobisi noMapopo abafethu sasamba nawo. uMapopo. uMapopo bani ubazanda? Wase Clermont. Hayi lo sanda kushona. Sibone. Lo sanda kushona. Beku accuse wami lo kanje yabo lona. Benumuntu besibambana enkonzo. Nomthobisi naye futhi. Naye usasanda kushona futhi. Yabo ongangubona nje bhuti wami bonke abafethu bengiphanda nawo abasekho emhlabeni. Yabo nami ngasinda angazi kanjani. Uqhuma uvala. Bhuti wami. Qhuma uvala vimba. Emakethe ke awudabuka. Yabo kodwa lapho ke bona ababanjwayo. Mina waba nebhadi ngabanjwa. Nakhona ngokuthini izinto zazi ngimina.
le nto kade ngikutshela wona ukuthi mina bengithanda ukuthi ngibe phambili ngibe forward yabo icala bengilenza mina bhuti bengingazi ngize mhlampe ngilokhe ngizama ukuthi mhlampe ngibe semumva uku-accuse amathathu ngoba bengazi yabo lapho uma kanjalo kuthiwa mhlampe kuphuma 1,000 mhlampe wena uzogcina ngokubhenyiswa mhlampe 100 rand and then kuleyo mali yonke leyo 900 wonke uzosathola lutho yabo kanti manje ukade u-forward yabo leyo nto uma kuphuma 1,000 kuyoqala ukubuka ukuthi okay lo likhiphile uba yabo leyo nto and then izobuka ukuthi okay lo oseceleni yena ukhipheni yabo lo oseceleni manje uphume nefoni mhlambe mhlambe engazi mhlambe valuable mhlambe okay mhlambe begaxa nesikhwama yabo mhlambe namadeku mhlambe noma something yabo kodwa-ke wena owesithathu mhlawumbe ozoqhamuka mhlambe nokhiye basendlini yakho umuntu mhlambe ne-ID hayi lokho akuholi lutho ungangokuba mhlambe uzugcina uba umuntu mhlambe osefelwa mhlambe noma 50 rand 1,000 yabo leyo nto leyo nto mina ibingiphatha kabi bengangijabulisa ngoba futhi nakhona ekubhemeni la mina ngumuntu othanda amantombazana ngo nalana ungeni khona la sengibhema kanje angihlali ngenayo intombi angihlali ngenamuntu engithandana naye yabo ngokuba njengamanje nje ukhona engithandana naye yabo even ngabe kuthiwa mhlawumbe kwenzakalani kodwa ngizozama ngenze sure ukuthi kube khona umuntu engithandana naye because ngiyathanda ukuthi kube khona nje bese umuntu esifazane nje wami ngiyabathanda abantu besifazane ngoba yabo ngiyakwazi ukuthi into zami angibele kahle yabo leyo but then inkinga esikhona manje mina vese angisathandi ukuba kule mpilo noma ngiqhubeka iphila kanje yabo manje it's like uyena osengibambile noma osengiphushela kuyona ngoba naye indlela engizizwa ngayo akukho kulula ukuthi ngibele ngimshiye nje kanjalo yabo leyo nto ngizame mhlampe ukuyophila ngenye indlela yabo leyo nto ungangokuba sometimes ngize ngigaxele ezinye izinto wrong bese ngenxa yakhe yabo leyo nto kodwa most of the time bese bese ngimthanda uyaphanta unentombi wena nokuhamba phambili ukuze uma sekusefwa na uthola ikhathi right ubukade lapho uxoxa lapho wagcina usumention ukuthi uyathanda ukuthi ube nentombi uhlezi unentombi angazi ukuthi ubufuna ukusibalansisa kanjani ngalokho ekuthenini kwami ngikhulumele indaba yentombi kodwa wami qhamuka ngoba kahle abantu besifazane bula yami ngasho ngithi iyona enye into eyangigcilisa ama-drugs but ungangokuba mina uqala wami ukubhema impilo yami kwakuphatha imali yabo ngoba khona sise engiye ngatshela nawo bethe ukhula ngeke yabo behlezi engithengela into yokubhema ngisimo sokuthi wayethi seva kamnandi mawuthi yabo ungithengele into yokubhema yabo so iqala wami ukubhema bhuda wayengekho yena engahlangene yabo kwakwabangani nani yabo kodwa kwaba powerful ekutheni ngibheme kakhulu mase ngithole yabo ngoba yena wayehlezi ethi baba yabe seva mnandi mangothi usubhemile yabo futhi mhlambe yabo ngokuthi soheba mhlambe sike sekusa mhlambe yabo usengabhemile lapho ngisophapha yabo ngizothi nje mfa abila tap yabo kusheshe yabo ngi conflicts so fast so mawuthi ngibhemile hayi bhuti wami siyela mhlambe ngase aweni round okuqala yabo so lokho kwamenza usisi lona
onokulunga waba umuntu ohlezi engiprovide ngento yokubhema njalo yabo lona. So ngaze ngagcina mfethu ngumuntu ogcwilayo ngempela, ngakhuphuka idozi yabo lona, ongangokuba ngaze ngagcina ngumuntu ojwayela ukuthi mengabe nginaye afuna ukuthi okay mhlambe baba ufuna mhlambe sothenga something e-town kanje yabo lona. Okay lapho seqala ungijwayelisa la e-town, silokhu siza la e-town nje yabo nokungikhipha ngoba phela yena ubesebenza yabo lona. Mina ngiyafunda lapho, ngifunda u-grade 10 siqala ukwazana. Ngifuna u-grade 10 okay nesipana okay wenza izinto nje ngendlela e-right mfethu my sister yabo lona, into uyiphilela nje impilo e-right my sister yabo lona. Nami ngincane ukuthi hayi nice of life mfethu okay hayi nice of life le ngizela ney'nkinga wona. Lokho kodwa ngicabanga ngaleso sikhathi ukuthi less of life iza ney'nkinga yabo lona. Ngiyayijabulela mina jabule senze izinto kamnandi, ekugcineni usisi wami lo Themi ngabe sekuqala esebona ukuthi nakho manje nami lapha ngoba bese ngigcina sengimkhomba imali yabo lona. Sizwayo ngehla mhlawumbe enokunginika mhlawumbe u-50 mhlawumbe noma u-80 rand 70 rand yabo. Bengicela umtshela hayi bese ngeke sasunemali engakwalethe bese lesa noma 200 yabo noma 150 yabo lona. Naye bese angitshela ukuthi kunokuthi ngoba phela uney'ngane eziwu-2 yabo, angitshela ukuthi hayi nami fanele ngenzele uBayanda ukuthi fanele ngenzele u-Anele ukuze yabo lona. Manje mina ngigcine ngingayi-understand leyo nto yabo lona, ngigcine ngikhomba ukuthi hayi bafethu nginikeza imali wena nje yabo lona. Kanti lokho mfethu ikona okuzongilethela iy'nkinga ngenxa yokuthi wagcina decide ukuthi hayi si-break up yabo lona. Mengabe ku-break up-a kayi njengoba phela sengijwayele la e-town mina, sengivele ngisuke elokishini ngigibele ngize la e-town yabo lona. Qala kwami-ke ukujwayela kakhulu la e-town, ngangishaya shoplifting. Shaya shoplifting yabo ngoba phela ngangisaklini ngisafika yabo lona. Ntshontshe itolo lana uma-perfume ini yabo lona. Dayisele umama o-cheese la emakethe yabo lona. Ama-roll on ini thatha ama-6 pack lapho ngifake la yabo lona. Thuthi ngofaka o-cheese nje yonke le ndawo le, thuthi ku-round o-cheese bayibhanda yabo mhlawumbe ama-24 cheese yabo. Ngiyaphuma lapho ngiyadayisa ngiyakwazi ukuthi ngibheme yabo lona. Qala-ke ngalala la eThekwini yabo lona. Njengoba sengilala la eThekwini phela ngisakwazi ukuba clean manje yabo. Sekudingeka ukuthi ngilonge iyichopha ngindlela ukuthi mhlawumbe ngithole amanzi ngo-2 litha yabo lona, ngishaya ubuso yabo lona. Ngabanjwa ngelinye ilanga ngibanjwa yaphi esitolo esila kuthiwa uLokhuzana kwakusa u-Cambridge lapha emakethe kusa u-Cambridge. Ngabe ngibanjwe khona ngintshontshe ilebhu lapho yabo. Cambridge vele ungibophele yabo, ngiboshwe ngami ngiwe ezweni yabo. Mengiboshwe ngami ngiwe ezweni ngibuye wezivile yabo lona. Mengibuye wezivile sengazana nabafethu phela abaningi abahlala eThekwini ngoba phela nabo bebenokungibona yabo lona. Njengoba bengibona nje sebengazela nasejele yabo lona. Okay njengoba sebengaza nje okay sifakana umqondo ekutheni ukuthi bafethu sifundeni ngeqoyi bafethu yabo lona. Sivele sichithe uswidi bafethu yabo lona. Kahle kahle izindaba esibiza kanjalo leseqhisela abantu sisasa kuchithe uswidi la bafethu yabo lona. Mise sisho njalo sesokubamba yabo lona. Sichithe lo swidi bafethu yabo lona. Asichithe uswidi ngempela. Mengabe sichithe uswidi mfethu sikuthathela yonke into nayo yabo lona. Either uphethe i-laptop, ifoni, yonke nje into yama-assets esuke uyiphethe lakho kuwena okwazi ukuthi sekuyisi mase sithe sakuchitha uswidi yabo lona. Mengabe sesikwenze kanjalo mfethu kuzofanele kube khona umuntu ozoba wena uma azonda mhlambe either sekinya noma sekuqhabulela mawuthi sakubona ukuthi iscore hayi ngeke sizofanele sikinye yabo le. Ngoba phela iscore abafo sakholwa iscore yabo le.
Khona ukuthi mhlawumbe kuze kuyaliwa sometimes yabo leyo. Futhi abantu abanganjalo most of the time ama-Nigerians. Aboma-Nigeria ayifawo yabo. Ma-Nigeria mabonga ayifawo nje bese abona abantu abangajwayele ukubanjwa isikakhulu. Musumama usukade mhlawumbe edakiwe mhlawumbe or something yabo leyo. Manje nje bese ubona abantu kufanele ngozonda yabo leyo. Ungabe umazonda-ke most of the time zonke izinto ziza kuwena mangabe sekukhana. Akube uwena ogamela abantu ukuthi okay wena uphume nokuthi yabo uphume nokuthi yabo leyo. Kodwa mawukuthi efethu ayikho into ekhiphile njengoba ngishilo ekuqaleni awutholi lutho. Yabo yasefele kanje mhlawumbe noma ilo 50 rand ubhengiswa nakhona yabo leyo. Lokho kuthiwa ukugcwala ngezehla yabo leyo. Mina bekuyinto engingayifuni. Lokhu-ke okuze kwangenza ngigcine ngize ngiba nengozi engaka yabo leyo. Mina phela ubhuti wami mhlawumbe kanjani mina futhi bengumfana oright ngimuhle amantombazane engithanda nami yabo njengomuntu owathandayo nje hayi iy'thupha zegwayi mina namantombazane bese yabo. Kodwa-ke phela lokho kwehliswe kakhulu ukungena kwami kuma-drugs yabo ngoba njengoba sengiphume kuma-drugs phela hayi angisekho nje manje njengasekuqaleni. Ekuqaleni phela bengumuntu ongasibheki isikhathi futhi bengingaluzi. Uhlangana kanjani nalo sesima ungasitshela kwenza nize nigcine nithandana na kwenzeka kanjani usilandize nje ukusuka nokuhlala kwakho konke? Nokulunga bhuti wami ngazane naye ngasekhaya eClermont yabo. Okay njengoba siqala nje ukwazana naye ngikwazi njengomfana ohlala ngakuwo silesi mhlawumbe khona okukhulu okutheni mhlawumbe sana qala kwesikwazana sazana ngokuthi mina bengizona uSiphana umfana wakubo nokulunga yabo leyo. Unokulunga nje owakaSiphana mina bengizona noSiphana. uSiphana mesibuya esikoleni mhlawumbe ngiyabuya mina ngekhaya ngiwasha ishethi kaSiphana yabo leyo. Senkantini sihamba sejimini sodlala ibhola yabo leyo. Yeah. Mina bhuti wami bengishaya ingoma yabo leyo. Ngokuba bhuti wami ngize ngaya ngisho nakuma-trial events yabo leyo kodwa ngaluze ekugcineni sengiqala ukubhena na-drugs yabo leyo. Sibuyele kule nto besikhuluma ngayo unokulunga bhuti wami umazi ngoSiphiwe yabo leyo. Kushuthi ngasho nje ngithi awachaze unokulunga bhuti wami yabo leyo because first time nje bese indlela nje bese eqala ungibona ebona usingumngane wabhuti wakhe indlela ngijabulela ngayo yabo leyo. Jabula ukwazi hayi nami ngiyajabula ngoba la isitufuza nje sasisipalishile bese sikhalisa yabo leyo. Kusukhulile yabo leyo. Bengabe okay esengazi unokulunga okay kushuthi lokhu enze njani bhuti wami ayisho lo yena nje bese athi yacela mawukuthi ngiyasithola isikhathi ukhonta funa ukukhuluma nami. Athi mina ngalezo ikhathi bhuti mina bhuti bengiyitshela bhuti yabo ungayena nje ufale panisowele yala wafana leyo uvele nje ngene noma kanjani yabo. Bengiyitshela mina bhuti wami ngihlina mina ngingakabhemi nje indaba ama-drugs lana. Bengiyitshela mina ngihlina bhuti wami ngingangeni nje sinoma nje sizoqala ukukhuluma noma naye yabo. Nenye into bese abantu abaningi bengihlonipha yabo leyo. Unokulunga bhuti wami njengoba ethi ufuna ukukhuluma nami kanti ufuna ukungitshela ukuthi yena mina ngiyamchaza yabo leyo. Njengoba siyachazeka yimina ngisi mina njengoba uyachazeka yimina sisi wami mayinkinga yakho mdala ngisuke ngenza kanjani lento njengoba mhlawumbe ungishiya ngo-7 years mina. Athi yena yebo akusho lutho lawo ngisi mina
Wathi nayibo waze nizwe bathi age is just a number. Age is just a number. Okay. Ngoba phela nami ngiyabona mfethu iphethe into right isitoko yabo sikhona yabo lonto. Yabamba nami uthi masesishaya sasengalesa. Kona ukuthi umdala agcina ekubeka eceleni lokho yabo lonto. Ekubeka eceleni ayisenze izinto kamnandi okay. Qale ngimshuwe Buddha. Ngimshuwe Buddha. Ayi laqala khona-ke yavela hlanye kakhulu yabo lonto. Shange romance phezulu. Shiye qhaqhazela kanje ntwana. Shiye qhaqhazela kanje. Ngokuba phezulu waze ngalolu suku phezulu ngathi sengihamba phezulu ongineza imali eyayu 150 yabo lonto. Ngathi esiyobona la wenzani baba yabo lonto. Phela uyasebenza nomuntu right yabo lonto. Mina lapho ngumfundi yabo lonto. Nami lapho bese ngiyakwazi ukuthi okay sini ngizothenga ikhethi la phula somthume sengesikele thenga ikhethi yabo lona sesikele ngizofika nje bese kube umuntu right yabo. Wabe bengine isekene esikele yabo lungelo yabo. Thini yami nje bengiyithandayo yabo ngafuni lutho ngayo yabo. Fike nasesikele ngithengele ilungelo ngebreaking ngithengele something nyana right yabo lona. Nambele nginento yokubhema ngiconsa kuphela ngalelo yabona mina umalungu yabona ama out lapha yabo shrinkanting sakubhema ku rice umnana yabo ngoba phela ofisa abaningi ngaleso sikhathi bebengangazi ukuthi sengingene kulento mina yabona bengijayisa nje ukuthi bhema insanga yabona shaya negani ngincika yabona shamaze mhlambe sometimes yabona manje bebeyijula mhlambe kudawa amazini noma incika yabona ngoba phela mudla amazini uyalala njengoba umuntu obheme kanti mina sengidli unga no like kusamazini yabona manje bese kungakabi intena ke ukuthi okay lo seyiphara le. Wena ke khona umuntu wamfaka kuleso sibhudubudu because ilakho abanye befaka khona abanye bengazi ukuthi ubhemani lo. Umuntu engamfaka kulesi sibhudubudu yami kuyimanje ihlala naye eThekwini. Hey yabo lonto. Usabiso yabo lonto. Sabiso naye wangena lesi sibhudubudu yami ngenxa ukuthi kwakuyimina kuyena kusiphaya yabo lonto. Sihlezi nje siyinto bethu ehamba sisamba ndawonye yabo lonto. Yeah. Ngokuba naye waze wagcina eba umuntu onjonja ukubokela yabo. Yena kubophula manje nje imali yasisi wakhe womshado. Nomshado. Lokho phula yami kwaba into sonke eshiya like sisola ngoba kwangekho kuhle phula yami esekhaya isisi wakhe leli ndaba lento le yabona ngoba imali ayintshontsha lapha lo mjisa lo yayi-drop kwaku 84,000 mali ngaphi thina bhema neze nanya sasiqoka ngisho amakhavela amakhavela siwashintsha siqoka ngafani gqoke bovu ngala gqoke maroon ngala avele wathi ngiqebule ovele wathi ngishaye kwamanje niyanyanyisa abafana nithola kanjani le mali niyithatha kanjani iqala kanjani into yayo ukuyiqala kwakho ukuyibona lo bethu Sabiso wayibona sesikade sileli emzini wakho siswakhe yabo ngoba umuzi wasiswakhe ukwenye section thina sikwenye section yabo manje mawukuthi bahamba lento yakhe wahlezi ezoba umuntu ozosicela isisomngadela yabo for these 2 nights yabo noma 1 night yabo mhlawumbe seyabuya mase sibuyele emuva yabo manje kanti sothi sithi wardrobe angibiza athi yommela uzilaphi ithi athi uzobona laphi ngemithi sisoma Buddha yami cheese ayikho inhlobo yenothi ayingekho kodwa nje 200 into eyiningi yabona lonto Buddha yami kuukuthi sasingazi nokuthi yayiweda malini yayibona lona
the first time yabo leyo ngoba futhi asiyisasanga kanye sesilosithi yabo leyo oqala sathatha isamba esu-20 la sathenga khona izinto oqala ngalesikhathi ngize thenga mina ikhavela ebovu ne-blue yabo leyo naye wahamba olanda ilokhuzana i-replay wasengani naye i-replay nekhavela yabo mina bengithanda amakhavela nje yabo hlezi qo amakhavela bethengele nebhova yabo leyo kanti sothi sesiphasi nayo kidla nemali mhlambe kwase kusemhlambe o-7-6 kanye yabo leyo qale vuze indawo iseyibo yazi atshele uma kaSabiso athi wema yazi nezinto engayiboni kahle la endlini yabo imali yami engiyisevayo la ngisaboni kahle yabo leyo athi mama wena mina ngazi lutho ngoba mina laba ngizona nabona baze bagadela kanjani yabo leyo manje mina vele mina angincludwa ngisimo sokuthi kezwa vele mina ngizivakashi ngumngani walo mfethu mina yabo khona sekhaya yabo nangu umfethu kuyikubo lo uBraw uMacaleni yabo uMacaleni mfethu uyazi phela nami bengimngqofisa nami njengoba benginemama elingidalelayo yabo leyo bengingqofisa nami Thwemba yabo leyo naye mfethu agcine mfethu yabo leyo engifundela yabo leyo ngoba njengoba ayihlabe sesihlabele 20 lo phela mina wangasho kumina yabo mina ngakanyelo yena nje yabo wangigamela mina wangipha 8.5 ya wanginika 8.5 asihlala no 12 ya yabo leyo sahamba ke sezalesithawa sasika yabo leyo umuntu nje wayemumalume ngalezo insuku lezo hlala kwenye indawo ulindela ukuthi indle yaZulu yabo leyo siphatha amathini kuleyo ndle leyo yabo leyo ukhona omunye umfana ngasekhaya omncane kuThusiza wayelingana nathi wayiphatha imoto yakubo yabo sinokumdonsa sithi fethu size yabo simfayile upetrol emotweni yakubo sinyuko sami sesoprank sothenga utshwala senge nokunga senge nerock yabo leyo ngidi yabo leyo siyazi lapho soyivalela siqonqe yabo leyo sengele nemathekeli insipho wamazini yabo leyo singofela nje kamnandi face yabo leyo ngoba phela face lo ubekholelwa kumina ngoba nami every time ngithola imali bengihlezi ngicabanga ngayo yabo leyo nto say Braw ngivale senze right yabo leyo suqede lo 20 kanti kuzophinde kube khona indlela abayithatha futhi umkhwena seswakhe noseswakhe bayaphi kuloko babehamba umkhwena seswakhe uyi-tourist kahle vele yabo manje uhlezi nje abuya abe nama-trip awathathayo yabo yena ahlahle umuntu ohlezi engeke yabo mebuyile futhi yathanda ukuthi athathe ingane yakhe athathe nomkakhe bahambe yabo leyo bazokungcebeleka bayikhiphe benze into right yabo leyo ngasho nje ngithi bese umuntu ongasweleli lutho yabo leyo nto namhlanje nje lo muntu uhamba ngale moto ekuthiwa omude yabo leyo nto lemali yabo leyo manje yona phela ami mengabe sekuphelele imali le qhamuke lo hambo lolabo uRanger walokhuzana phinde futhi asibize siswakha saye ecela simgade asidonse ngamandla bathi office ngiyacela ningakhuthuzi lutho endlini yami ngoba yonke into ngibalile zonke imali zami ngishiye la sisaye kulewa sisikhokho zofuthi ngohlela ahamba sister asisayibo izile lo zishiyo bala uyazi shiyo balo la asiqale sobozo siqala ngokuthi baqale sifunda ngayo
Atheyibungeke cha lo shiye imali engaka. Ngisimina sidala kanjani bo? Suzwile bese siyaliwe ngale mali esitsheliwe mfethu usisi wakho bese ufuna ukuyosha. Lapho-ke lento mhlawumbe kwakusele inyanga yodwa noma eziwu-2 yenze ukuze bashade. Urenje nosisi. Lapho sisuthatha 20,000 yabo. Njengoba sasele 20,000 usisi wakhe yena usasolile kahle kahle akakaboni kahle kahle ukuthi sekunesamba esingasekho yabona usasolile nje ngesimo sokuthi imali anokuyibala imali ehlala lapha kunalezi zinto lezi ezama emsagoloko futhi yabona lezi sothi bekuyiphola 3 ships icover akhona le hlezi kucela uhlweza lona hlezi kucela hlezi sinobe singanqeni ufeze esithi savu lolo hlezi savu ko 5 rand savu ko 2 rand yabona usise nokubona lezi imali uthengeza encipha lezi imali made ukhona laba imali made ukhona laba kanti phula nami bazothi sebebuya kule trip le trip njengoba behambile sabele saqopha umlando ke lapho sabiza usiza sahamba imoto yasiza samfayela upetrol of 500 seza straight like eThekwini phula ezalona yosiza le eThekwini sothenga iMunyero lezi ikhathi ayisa 1.5 Thasimuni sase ilokhuzana ihalf ndonga ezalona ihalf ndonga iumalini 2.5 sathe yona nelokhuzana ofuli mhlawumbe ko4 bengidi yabona ngidi ke shipile 50 rand full yabona ngabe sizazi lezi zinto okay sengenyani sithenge phela singaplug first kukhona nomama ngoba sesi-invite nezingane la mhlawumbe kuzoshaya ibhadu la yabona uzoshaya ibhadu kufanele kube khona izingane phela obvious yabona ngoba isystem yonke into ikhona udladlo khona yabona yonke into nje siprepare futhi yabona shoda omamas yabona hayi face ukuthi okay zama mathekeni abangani ngoba sabanenkinga enjani phela nami sisuke sithatha omasgebengu bala sa ayizalona nathatha izinja ezasasodoti ezalona nje besithatha lezi zinja lezi bese yabo bese mekukhulunywa ngembila hayi la madodana bese ayivila lezana bese ungangokuba phela nami hey sihamba namantombazane safika lokishini yabo okay sure cabanga intombazane phela nami ongakayisheli kodwa sikubiza ngopay washo sayitsana noma kodwa usubaby usubaba yabo siplake nalengane kubhenywe yabo thina ke sithi shake sishala amadame ngiyibona ngoba lezi khathi umuntu esepha amadame shama amadame sibuya thina sisiza nje siyaconsa lapho abantu uconsa ukuthi asazi usukuzela nenkinga phela dumbu izingane seyizumbulani zumbula le mali lesi nebesilosincuza mhlawumbe ngisi imali esikhona lapha ku 45 something thousand yabona sumbula yonke lezi ngane zithathe yonke phela ngcono sina sicabangela bona zithatha yonke phela sange twa nalika sina singone phela sicabangela ezalona ngoba zizumbula yonke lezi ngane nemali phela yami okay sure stawe kamnandi sinasazi usikanti fesilenta isekho ayibona zizama isikhwama lezi ngane zishafe samoya izalona kedawa lapho thina bese phela sikhululekele bese ibona nje nazi ingane right kanti umasgebing sitetela nje ukuthi ziye yonke indawo ngoba zayingena ngisho ekamereni la system yabona kanti la izozumbula khona yonke le yabona thathe ifast kwameni ishafe samoya izalona nami sengizwa ngenye yazo
engaye ngayibona nje singixoxela isitori ukuthi kwenza kanjani yabona sithathe Zumbu imali bayishafe somewhere sidawe ngalelo suku okay right fine kudlule yabona lonto zihambe ngakusasa ekseni buyele okay umuntu phela ngela abuyele kuwo nani yabona lonto impilo lezi akhona mfethu hambe nale mali le sina sazi sikhanjwe nemali engaka mfethu izolona boom aqhuma ithumu siyabuya sister phela lembuya sister mfethu ena ngasoyitshelwa idlozi mfethu uzivela uzofuna ukuqala ngokuthi ayobheka lapha edlekeni sakho ukuthi khamba kanjani ephula ayikho yonke imali ephula aqhamuke ejule kemanzi mfethu sisasabe so ekhala mi inyembezi khala mi inyembezi asikodwa bafethu yini nangizonda kangaka bafethu inganza kwethu ngithanda kangaka yini aningifuni noma aningithandeli into enhle emhlabeni noma yini sibukane nomacaleni thini manje sisi yabona ngoba phela sikakazi ayisekho yonke lento yabona imali yahamba mfethu imali yami engaka bekuyimali yomshado siqale hayibo ngoba thina nje sahlephulile besingakazi umbulu konke yabona kanjani manje wena hayi angimini yabona sibona ibuye ingqolisa mfethu lezi impilo ade icelela impilo mfethu izona mfethu zashaka yonke into bezashiya nje mfethu CMC hele mfethu ngangokuba mfethu uzona zahamba nayo yonke mfethu yabona into ebangananga wena ucabanga ukuthi yasiswabo kanje ngoba sizayingazi lutho yabona shaka yonke yabona sister yasikhalela lapho namuzi bafethu ngazi ngithanda ngakho mfethu nginani ukunenzela into right kangaka mfethu nangizonda angaka okokuqala niyazi nje ukuthi umshado awuhlehli yabona njengoba senqonyiwe usuku ukuthi ngosulu siyashada kanje sizohlehlisa kanjani sizokwenza njani yabona sithina sisi yini yonke kushiso leyo imali yami ebise odropini imali engaka 84,000 noma kuse odrop sizenza abantu abathukayo ke nathi yayibona senza abantu abangazi hayibo sisayi yayibona senza abantu abatatazelayo nathi into engeke yayibona asisavela enze njani yavala isicaphe nje khekhe liphakathi siphakathi ebekhisicaphe enza njani fonela ubhuti arranger wakhe kumaphuzu sebenzela i-NIU njengoba sebenzela i-NIU ambizi usister lo athi ngicela ungibone manje kunento ephuthumayo la ujisane angapholisi imaseko ngoba yena uhlala phezulu elokhuzane eWaybank yabo qhamuke ngemoto sizwe ngemoto nje pupu egate pupu hayi vulo impela igesi lapha alivula eremote umuzwe ilokhuzana vele ecici yabona vulelo ngegate lomoto hayi angena ngene isiqonga ke lento ngaka isibheke tuyibona ihlafaza manje ngene kwenze njani ke makhe la libiza uma wakhe ngoba banengane no range bo asikwenze njani la ma yabacha amchaza seyithi la airport ngishiye la mfana wasekhalo umngane wakhe lo mashile ukuthi bangigadele la besikhathi sihambile la nobaba wakhe sihambe for a weekend yabo besihamba for a weekend ngishiye laba ukuthi ngicela bangigadele kanti ngizothi ngiyabuya la ku-wardrobe besime nemali esibekile la ebekade iwu-84,000 athuke kwayena uthi hayibo
kodwa sikuyiza nihlala nemali engaka endlini ngoba yini? Athi yena asikwazi phela ukuthi sihambise elokhuzana ebank, angithi uno-orange uyi-foreigner yabo. Athi bakwazi ukuthi bayihambise ebank ngenxa u-orange yabo uyi-foreigner. Manje hhayi iy'ndaba zamabhenki sometimes ibuye ibanika inkinga mase benemali enkulu kakhulu. Yabona ukuthi bafuna ukulandeleka ukuthi bayithola kanjani, yabona. Njengoba bengakwazi ukuthi uyibeke ebhenki kanti thina sizoqala silose intshontsha siqeda yonke. Nakhu-ke sekwenzele nenkinga ey'mbila zabele zayishaqa yonke iy'mbila zahamba nayo sisisenkingeni thina la nje basiselela nosisi. Usisi afonele umtshitha loyo afike umtshitha loyo akayidonsisi-ke phula yami. Njengoba efika wasithatha nje mina nesisayisa soba wasibafisa ngicela sami. Sina awusiyami manje manje ngicela sami. Singene emotweni. Phula yami basemotweni usisa emathuneni. Phula yami. Khona amathuna lapha ngasekhalisweni ngangale. Sifika ngangale phula yami singene. Lapho sesifika ngale okay. Sesibophile sengikhohliwe sifaka uzankosi sasihlanganisa soba-2. Sasuka nje ka-sister. Sifaka uzankosi hlanganisa soba-2. Besihlanganisa soba-2 phula yami uyosithesha phambili phula yami. Wasisebenza ngalelo langa lapho. Wasenza wasifaka lento le kuthiwa ishubhu. Anibhoshana. Phula yami. Sachama. Sabhosha. Sasuza. Phula yami akukho ungakwenzanga okuyi-excretion emzimbeni yabona. Ayikho excretion engenzakalanga phula yami yabo. Kodwa manje ngisimo sokuthi asiyazi ngempela lento. Iqiniso aliphumi yabona. Manje mina ngaqala ngikhuluma ukuthi ngoba phela mina phela yami misisho ubuya kakhulu mina ngibuye ngibhadlaze yabona. Ngisho mina ngithi phela ngibhadlaze into bathi bekuyikana nje senze kanje sahlangana namantombazane kanje ngiyawazi lawo mantombazane. Mantombazane siwasethela ithwe kuyintororo asiwazi. Singathola kanjani Toro asazi. Yabona caca ukuthi yana ngijwayele. Buyisele ilokhuzana ishubu. Phula yami abonga leyalanga phula yami. Ngingasho ngithi ngangiqala ukuyigakela lapha gaga bakhama. Loo nto nami. Kodwa manje into inkinga uphuma uqinisa wenzeke yabona. Ukake kuthiwa yabona lento leyo sayikhipha ukuthi ayifuni iqiniso. Ukuthi iphi imali. Ngeke nize nimoshe imali lapha nasekhaya engaka nini. Ngijwayile ngifuna le mali. Abafuna amasimba bafuna iqiniso. Akale ndaba namasimba akale ndaba nawo. Yabo ubhosha uphinde uyiphiphe wena. Yabona lawo masimba la suwabhoshile aphipha wena. Wala. Yabona lathena ozokhuluma iqiniso. Ngiyahlalise lapho. Yabo. Fanele ukhulume lapho. Yabona. Qinisa aliphumi kulowo mzuzu. Kuze kugcine kucaca ukuthi okay sure. Uyasiyeka naye ngenxa yokuthi sesingazi naso samantombazane lawo siwathathaphi kanjani yabona. Wathatha mtshelo salanda amantombazane sekunganje yabona. Yafika leyo nto kusisi sifika naye mfethu phoxeka kakhulu mfethu. Phoxeka kakhulu. Ukuthi hawu ngithemba kanje bafethu nginenzela yonke into sengaze ngingenze into ebuhlungu kanje. Kodwa manje ngisimo sokuthi sesithanda izinto kahle kahle. Ukusifake into all of this thing yabo. Thanda izinto
nokuthanda ukubukwa, yabona, ukuthanda ukuzenza nje umuntu omoja o-right, yabo leyo ongashoti ngalutho, yabo leyo ngoba sithanda nokuchoma thina bese siphethe le mali sichoma phela hamba bolona umuntu nje besancane vele aqhwa amakhabe la ngafana, yabo ko mhlawumbe uMaroon ngala Navy ngala, yabo leyo sinandaba nje bese sabantu ababa, yabo nje bese sishaya impama nje sabona bese obhuda benza izinto, yabo leyo kodwa phezu waphela kabuhlungu manje even zonke lezo zinto lezo esasithengele zona sayithenga kwaze sabayazo ngoba even iPlayStation esasithengile ngaleyo mali zonke lezo zinto phulami zasesoyena lo malume lo eze leyo nto engingamazi ukuthi naye wayeyisaphi yozenza, yabo into zenu lawa sekuyezisi kumanje singiyathi manje icherry yakho leniphi ngesikhathi wena le ndala le ngesikhathi wena usuyicelebrate ke niphethe imali wawusakhona ukuthi ibe nesikhathi nawo ithi nje leyo nto leyo yenzeka mina vele unokulunga sesigxabene asazwana, yabo sesingasazwana vele nokulunga ngalesi sikhathi sengizwala nogenqa lesinokulala emzini wasisi wakhe nani, yabo leyo ngenxa ukuthi unokulunga wasecasula ukuthi ngase ngimkhombe imali mina ngenxa ukuthi wangasanginika imali enough, yabo ngenxa ukuthi fanele phela ngibhemise noMatsaleni. Okay, wena unokulunga ngokubuka umngani wakho usewumfana omncane la emajiteni ayiphumi lento le uyiprotecta kanjani ukuthi igcine ingawelanga ebantwini ukuze nesithunzi sikanokulunga sihlonipheke ebantwini ngabe sekuthiwa hawu ugunyula ipiti kodwa umfana omncane kanje indaba yonokulunga phela yami ayizange iphumuke ukutheni yaziwe abantu abaningi, yabo kodwa laba engangihlala nabo babeyazi ngenqaba manga babeyazi, yabo kodwa kuwukuthi phela nabo, yabo njengama-outs face hayi akujwayelekile nje ukuthi asilibe umuntu othane hambe, yabo kancane imthize, yabo lonto hambe umuntu hambe fafaza, yabo lonto hambe khuluma yonke into, yabo lonto shuthi ngisho ukuthi nganginethatha ukuthi ngangizwana nama-asa kanjalo, yabo lonto sesingathanda indawo ukuthi umuntu uzohambe ekhuluma ukuthi ubani wenzani nobani naye singathanda into kanjalo, yabo lonto sithanda nje ukuthi okay sure senza izinto kamnandi, yabo lonto ngoba ungangokuba phela yami sesinalo nokushayelana amathekile, yabo lonto so kwakukuhle nje ukuthi okubonile kubona wena balomlomo, yabo lonto lokho okubonile noma lokho okwaziyo okuba ukwazi kwakho abanye abantu musu kubahlanganisa noma musu kubafaka, yabo lonto ukuze sibone usa umthithu lo, yabo lonto uqala nini unokulunga ukuhlukanisa ukuthi wena embedeni uyibhubesi mawubhemile uyikati mawungabhemile uyiqhude mawungabhemile awuchaze uyena okutshelayo noma wena uyayibonela kwenza kanjani ngigcine nikhuluma into enjengaleyo egcine sefuna ukuyifanda manje lento yokuthi manizoya embedeni ayifande project ngephi imali leyo nto phela yami iqala ukuthi okay mina njengoba bengikade ngigeleza, yabo esikele benginokuthi ngidayise osweet ama-chips, yabo manje ngihlezi ngiba nawo nje amasenta, yabo leyo nto shuthi kukhona nomunye ufethu enganginokutholana naye nje esikele ukuthi uWanda, yabo uWanda uyena umuntu owayebhema, yabo iyona isemsingile, yabo ngifice ngelinye ilanga etholethi uyedwa, yabo shayidama, yabo leyo ngincane indlela vesa lokhuza ngayo athinga ngayo, yabo leyo
Sebenze ungizwisa phela nami bra, ngeke ngize ngibheme nje, ngiyagcina njalo ukuyibhema. Yabo ngithembisa nje ukuthi ngeke ngibheme, phinde ngibheme. Angishayise mfethu yabo leyo nto. Ngishayise. Ngizwe mnandi le nto. Ngizwe ngi-enjoy ukufutwayo le. Hayi mfethu phinde nami-ke bese sengaye ngeyami imali manje yabo leyo nto. Njengoba ngiyithenga ngeyami imali, senginokuthi manje ngiyithenge ngisho sengingasekhaya. Yeah. Yabo igcine isingikhomba-ke ukuthi ngibheme ngisho sengiyolala yabo leyo nto. Manje senginokuthi ngibheme ngisho sengiyolala vele nje sengizwana nokulunga nganginokuthi ngilale kubo endlini yakhe yabo. Njengoba ngilale endlini yakhe kubo ngifika ngibhemile yabo leyo nto. Fike ngishaya ebusuku. Nabise ebusuku yabo leyo nto. Ngisabhemile nabise. Okay, kube yintatha yabo leyo nto. Bafuna i-morning glory yabo leyo nto. I-morning glory ngishaya udaka lami lo. Ngishaya udaka lami yabo leyo nto. Session conflict fast. Manje yena njengoba kulokhu ekwenza kanjena kanti bese okay agcine engibuza ukuthi indaba sometimes ufike bese usenze isikhathi eside kodwa sometimes mungabe usafika senze isikhathi eside kodwa mingabe mhlambe sizokwenza ekuseni noma sesivuka uyashesha baba indaba vele yini yenza lokho. Mina ngoba ngisuke ngibhemi ngimtshele iqiniso ngoba ngisuke ngibhemi yabo le nto. It's how into esuyibhemile ugwayi mina ugwayi esena kwaunjani lo. Mina phela khona into efakwayo kona lokho ukuze wenze le nto le yabo leyo nto. Athi yini leyo baba mina iwunga. No, iwunga anti mina ngiyibhema uma yabo leyo nto. Enze njani? Ngasena iyona pho le yenza ukuthi ngiyenze kanje. Mina iyona phela yenza ukuthi nginga-conflict fast yabo leyo nto. Ngasena hayi ngithengela baba namhlanje. Mina siphinde futhi. Mina serious babe. Kanti useyifaka enkingeni? Kanti ayifaka esilingweni akaboni. Yabo leyo nto. Kanti ngempela phela yami angayidonsisi. Ngifike endlini yakhe shayisele imali clip. Yabo. Hamba ngifike ngithenge cricket, ngithenge ne-rock ya-30. Sale ngithenge rand ngithenge material ukuthenga ogwayi lama-reels labo. Namalize abo. Hayi okay sure ngami ngobhemela endlini yakhe manje phambi kwakhe ebone le nto. Ebone ifilimu. Ya, bone wonke lo mdlalo lokuqala izophela yabo lo. Thathe impela ngihambe bese ngifike endlini King says kamnandi ngenze kamnandi amadamami okay lungisa kamnandi. Bese ngishaya lokuqala ngishaya lesibili yabo lo. Sebengiqede lesibili phela ingeba bana yini nto asaqedile mina sengijahile. Isaka nto imama umdlalo esingaqala. Lapho ngisho vele sengaqala. Sebekhona abadlali. Hayi mfethu hayi Jimile manje insizwa zemncane. Ngizwe nje ngaya bese yabo singihamba nje mfethu ngelamza bese ngibambe ngelanga. Awu nami ngingayidonsi isigibele phezulu wasemshishi. Mshise ngenqaba. Ayaqale-ke bhuda yami yabo. Ngaphela yabo njengoba ngilokhuza bhuda yami. Kahle ngimromance naye ukuze yabo ezosheshe
aqale achame yabona bese ngiyeza-ke sengiza ngenqawe yabona hambe amnane yabo noyitshela phela muze ngimshiye bevezele ethi mina simshaye shiye phela amaqhaqhazele ethi phela hambe kishona phela ngibhemile 3 cases lapho ezolona mhlambe phela yami iround eqala phela yami 45 to 50 minutes uyaphela nongikwazile nje lapho ngomashobane ngomashobane ezolona phela ngoba kwayena mfethu hayi mfana abonga indlela ngangiyona la love bites phela indlela ngakusasa walapha indlela engithanda ngayo engafuni lutho phela amehlanya qala lapho-ke kusuka lapho-ke wayesenje umuntu nje phela ungazi ukuthi into eqondile imali yokubhema ngayithola kuyena bona kusahlupheki ngiyazi umama wakho sizongenzela into right yabona sengele isikhefu kamnandi ngiyazi provide umsele mawufika kulelo othandana naye esikoleni nama-love bite ithini phela yami into ey'kanjalo zayinganaki isimo sokuthi phela yabo buzwa amashethi bakuthaya yabona nanani ngasho ngithi musasesigele bethu into ey'ningi ey'kanjalo bethu amathini awayenaka yabo simo sokuthi ngasho ngithi wayengayazi leyo nto ilungelo ngokulungelo yena wabhrekwa yimina wayeyi-virgin wayengazile ukuthi indaba zoma-love bites nani wayeyingane phela yena njengami yabo indaba zama-love bites nani okay ngoba sesiyayigoqa manje singashiya abantu nesithombe ezi-wrong because abantu bazofuna ukuthutheleka bebhema iwunga ukuze bezophuza ukuya kuvuthondaba. Siyazi ukuthi abantu besilisa bayathanda ukuba amaqhawe embhedeni kangangoba bengariska nanoma ngani, bengariska nangempilo yabo ukuze abe yiqhawe kumaphi. Uyini umphumela womuntu obhema iwunga ngoba mhlawumbe ethi-ke ufuna ukuya kuvuthondaba, ufuna ukuphuza ukuya kuvuthondaba? Ungamiyala uthini umuntu osekhaya oselalele lento le osefisa ukuba yiqhawe kumama naye? Mina ngafisa ukuthi ngimyala ngokuthi nganami ngazama ngaqala yabo qhubeka nje ngaleyo ndlela wenza ngayo u-right yabo ngoba manje yabo once wayiqala nami lento ngayiqala as if ngiyenza for namhlanje kuphela yabo kanti manje njengoba ngithi ngiyenza for namhlanje kuphela ngizovele ngigcine ngigaqela yabona. So wena mfethu ungathi ufuna ukuba iqhawe ngokuthi uze ubheme iwunga, mina ngaze ngisho ngithi ngiya-advise mhlawumbe ukuthi uthenge lamaphilisi lawa athengwa mhlawumbe ayi-sex mhlawumbe iwona ngcono ngoba mhlawumbe awanayo addiction wona njengewunga. Iwunga bafethu inkinga iwunga yabo, iwunga phezu addiction yabo ikuzela nokuthi awugezi yabona. Manje akuyona into engingayifisela omunye umuntu bese ukuthi ayiphile le mpilo engiyiphilayo mina njengala yabo, of which is very wrong ukuthi ingathi bese omunye umuntu bese naye engenza the same way nami engangenza ngayo. Hayi mfethu bangaqala bafethu yabona. Ngamanje mfethu kona vele okay sure jabulisa umama vele into esiyithandayo sama-house yabona. Usayithekeni amathekeni angivume nje usayaphethe ngishaya lempedeni kodwa manje mfethu awukuvume mhlawumbe noma ingala amaphilisi lawa adayisa la ema-toilet lie down not iwunga mfethu. Ngamanje yabo mfethu iwunga besiza nenkinga
ezanenkinga ungangokuba ikushiya ungenatwakwa wena umjitsi uphila kanje yabo lona mina njengoba ngiphila namhlanje bese ngifana nomuntu ongeke emhlabeni noma ongaphili yabo lona fana nomuntu mhlambe noma usejele mhlawumbe ugwetshwe iminyaka udelikade laba u10 ngoba manje ngifana nomuntu onga-exist bese yabo lona hlezi wenza into eyodwa each and every day bese hayi kuyona impilo le bhuti wami manje ngeke ngithi mhlambe ngiconvince abafethu ukuthi hayi nabo bengenza kanjalo ukuze mhlambe bajabulise omama nami bese kwakumnandi kuqala kodwa manje kubuhlungu uqala lento bese kwakumnandi ngi-enjoy yabo lona hayi kodwa manje angiyifuni indawo ngimayoywana ayize lona usumayoywana qambe yami mayoywana bhuti wami ayize lona njengoba nje bese bengingasho bese yabo musungene ungeni bese umuntu lo usuke kufaka it's like usuke ekuphushela emfuleni omkhulu bese omkhulu umfula lo bese oshonayo bese ozogwiliza kuona lokhu uthi uzama ukuveza isandla nje kuvela umuntu mhlambe kangaka hayibo lonto omunye mhlambe ombona uthi mhlambe uJesu ungakusiza naye bese uyagwiliza nje ngawo selingene efanayo hayibo lonto manje bese inkinga lempilo bese inkinga kuyona impilo engafisela omunye umuntu ngasho kanjani no bafethu sibongile 1 hour wakho mfuthu episode osiphe wona angazi sisozwa ngabantu mina ngifila ngathi mhlambe singakudinga for part 2 because sisuke sahlala kakhulu eyintweni zomjolo nanokuthi wena ukhulu uyinsizwa nje eyithandayo intombi namanje akuhlaleni ngaphandle kamama akuhlale bula ekhumbula lengane le unana ngiyambona unana lo washona yazi nalo bese lentombi yami uyisenya nale bese abo nje ngasikho ngatsho uwe lo ngangikunika imali 200 yona mfana wena yona mfana anti nguwe lo ngangikunika imali angisakuboni mina lezi 200 yikho ngisho ngithi mina ngathi khona la ngibozela khona sinesithwalo sinelo nengubo me ngako nama-pictures ayangazi nje wa-pictures ayangazi phela no awuvele futhi ubuye-ke kusasa uzosixoxela ngohambo lakho nonana also nokushona kwakho ukuthi kwakulimaza kanjani kwaku-affecta kanjani I think iyona nto kumele uyibuyele kusasa ubala lona phela mfowethu nibaningi nani ngigcine ngingasazi ukuthi ngisize bani angisizanga bani sibaningi kakhulu no hayi sasa make sure ukuthi uyabuya lana nina bendlondlela phapha ekhanda kamenzi indaba olela umuntu omemeza ngathi uyakhalalela ukuthi igula likaJama lichithekile nina bakambudu bovushe ngegazi nina bashishiliza ngedidiko lemaholo lemhlabeni imbedule nina bentu lebandongodonga kwelakithi kwabheka uZulu nina bendla mhlathi kamayekisa igama lami uprofessor ngwamkhize indaba phansi kwanongoma esigodini sapha umthetho asohla ngithinda kamadlakazi mawuqala ukuba ingxenye yohlelo lethu oluwuchungechunge cindezela usubscribe button ucindezele nebheli ongakubeka emathubeni amahle kakhulu ukuthi makhona esinye isiqephu engisiposayo izoganqazwa ucungeni lakho uzothi mawungena phakathi uzobe usuzitholela isiqephu sangalolu suku siyacela abantu bejoine ne-membership uhlelo ke lolu How I Ended Up in Drugs ngaphansi kwesitebele MPTV1 lapho khona siyayisilanda abafowethu ukuzoqwashisa nje nezindlela eziningi niyakhumbula ukuthi ayona insizwa yokuqala le evelayo eke yancoma kabi indaba yokuya ekamerweni uthe ukuthinta ukhothile idakamizwa thufu kube uqanduqandu uBrown sokhumbula ukuthi uBrown insizwa engazi iziphuza utshwala insizwa engazi izubhema ugwayi kodwa yaqala nje ukubhema yaqala ngehunga ngoba
indoda nayo ekhula ithanda amantombazane ibifuna ukuthi mayiye ekamerweni ifike ibe yibhubesi ingabi ikati ingabi iqhude okwagcina kumholele emgaqweni ngempela ke empilweni yakhe kangangoba ngisho uBrown esemgaqweni ugwabe ngawubhemi ubebhemi ongaphela simanga yini ebesikhona empilweni yakhe akaphuzanga utshwala wavele nje waqila nje wangene ungeni ngoba nawo umuntu ethanda amantombazane ngicabanga ukuthi ke isifundo leso ekuthenini uma ukuthi uyisoka ufuna ke futhi ukubhidlanga embedeni zikhona izinto ongazama ngazo zesizulu qhatha wenzeni uzohlezi uqinile ujime ukuze ungasheshi uyekuvuthondaba igazi lakho likujwayele ukufudumala because into enza ukuthi umuntu ashesha ukuvuthondaba sometimes uthothi umuntu ongajimi igazi lakhe alikujwayele ukufudumala so onele ngangena emathengeni kaMama vela afudumale avela vuma icala kanti uma uthi ujwayele ukujima ujwayele ukujuluka noma ufika lapha na kufudumala awuzukushesha ulivuma icala so izifundo lezo zamahala bafowethu esinika zona hambela kude nezinto ezingakwenza igcina impilo yakho iphelele emgaqweni ngathi uthi ufuna ukujabulisa omunye umuntu elugcina ungasajabule igama lami njengoba bengishilo uProfessor Ngwamkhize ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sabhonithetha sohlangothini la kaMandlakazi ngakho ke saningcenga